uBarbara Chris uthi nakuba izinga lezingozi lehlile uma kuqhathaniswa neminyaka emihlanu eyedlule, kepha isibalo sabashonile kulonyaka emgwaqeni yakuleli asijabulisi. For the first time in 5 consecutive years, we have this year managed to reduce the road death toll by 700 people. However, with over 9,400 fatalities on our roads already this year, we all agree that the accident rate is much too high. Uthi izingozi eziningi emgwaqeni zenziwa ubudedengu babashayeli kanye nabahamba ngezinyawo kanti iGauteng, iKwaZulu-Natal, iWestern Cape, iEastern Cape kanye neLimpopo yizona izifundazwe ezihamba phambili ngeingozi. We have learned that human error, whether by pedestrians or drivers, is responsible for 9 out of 10 accidents. Human error. Gauteng, KwaZulu-Natal, the Western Cape, the Eastern Cape and Limpopo collectively account for 7 out of 10 accidents. uChris uthi bazosebenza ngokubambisana nezinhlangano zamatekisi okubalwa kuzo iSantaco kanye neNTA kulamaholidi azayo. We will focus on public passenger transport, including minibus taxis, and I'm very grateful for the constructive support that we enjoy from both Santaco and NTA. We will be focusing on cross-border traffic and long-distance travel. uChris uthi ngalamaholidi izimoto ezithutha abagibeli zizohlolwa zingakasuki ezindaweni okugitshelwa kuzo ukuze lezo ezigcwele ngokwedlulele kanye nezingekho esimweni esifanele zingalokothi zingene emgwaqeni.